Jesu sizocela amandla amasha okuqhubeka simakade sokuzulu sokuhamba indlela. uNkulunkulu akasiyena umuntu wenkohliso, akanayo injabiso, ilokho esikholelwa kukona. So nathi-ke sinaleyo faith leyo ukuthi konke sicela kuyena uzosenzela. Ngiyabinza Nkosi ngegama lakho Jesu, ngisasikho sifo esiyothatha umuntu la ekhaya. Ukuthuna eliyophuma la ekhaya ngenxa yesifo. Ngiyavala Nkosi, ngiyavala masango, ngiyavala Nkosi. Ngegama lakho lonke Jesu kuvaliwe. Wena uyangazi baba, uyakwazi esithweni yakho. Uyasazi ifiso Nkosi. Uyakwazi okuhle emfuleni kwenzela ubaba Nkosi. Awukwazi ukuthatha manje ngisemncane. Ngiyabona ukuthi u-Abongwe ufuna ukuyongena emanzini and akukho right lokho, cause uma ngabe uthandaza kuba nesikhathi la ungaboni wena into esuke yenzeka, like ungena emoyeni.